Kunabantu abangalele. Kunabantu abangalele manje. Inhloso yenu. Anilali mina. Manayi mfana. Belungu bekholoza ukushayeka uNkulunkulu wami Jesu. Ebeza ana 15 abalele. Nalesikhathi. Nenzalo uTikTok. TikTok What nenzalo. the? Have visa like problem. Hey, why you invite to more people? What? Go away. Hey baba, hey, awukhulumela. Akusekuseni la ukuthi ngikhulumela into engingayizwa. Angeke mfethu ayibalo manje ngisendele request. Ngeke ngeke. Abantu abawu-50 bonke abalele ngalesikhathi. Yini inhloso yenu? Ekhaya. Yini inhloso yenu mpela? Abantu bengafuni ukushayeka mfethu aba-accept labantu manje mfethu kanti ngisiye umuntu ukhonza umncenga mfethu ebona iyazi Nkosi yami. Uma ngihlula le nto ishiya phansi mina bona. Yazi mina nina. 121 people ayilele. Why? Enzani ngalesikhathi? Awu mina ngizokulala manje. Hawu benithena mngako kodwa. Hawu. Siyama bona kufanele uba uBenten siyama. Hleleni emnyaneni. Awukho umnyama lapha ikhona light lapha phezulu siyama. Umnyama. Zina sabona kunjani andile sotoka kunjani. Anayo wethu. Yena moya yo. Hlase mfuna ukuthi emnyango kusiyame. Cha, uNkulunkulu wami Jesu yazi bangani bami. No, then this guy goes smoke. Dang. Say, where you from? I'm from Zimbabwe. Where are you from? 600,000 is wild. You got 600,000 followers. No, not 600,000. You mean, You even forgot. Guys, please double tap for me, guys. Double tap for me, guys. Please double tap. Okay, let's go. Please let me win this match. You're from Miami, or you sound like a black American. I'm not from Miami. I'm not from Miami. I'm from Zimbabwe. But we sound like you're African American. Oh, okay. I don't know if I should say thanks or but thanks. That means your English is. Oh, good. Oh, thank you. Appreciate it. Cool. Boy, you have 600,000 followers. What do you do? Dang. Just here and there. Oh, that's dope. That's a lot of followers. That's dope. So you're on the road to 1 million. That's dope. Guys, yeah. Shout out to them. Thank you, man. Shout out to them. Sander. Culture, thank you. Thank you for the follow. Thank you, guys. I appreciate you. Guys, I'm going to need you to help me double tap.
I'm gonna need someone to give me a rose. How many followers do you have? I have like 3,000 something, 900 and something, almost 4,000, but yeah, so 3,000. Guys, That's a lot. so, That's a lot. Some people yeah, have 60 followers, so that's a lot. that is true. Yeah, that's a lot. Like, especially for me, I'm a streamer, and I know when I stream, I can play with people with like 100,000 something, 100,000 something people. But then I'm a streamer, so and I feel like I have like like my people are always there for me, even if like they're not like that much of people. And you can play matches with people, and then you can beat them, because yeah, Okay, you've got 7 streaks. Yeah. It's okay, like you've been winning, eh? Uzalo. You acted on Uzalo. Now, who's posting me there? Now, who's saying that? I'm not gonna tell you their name, because he just told me it's a Who's little saying secret. that? No. Hey, Onuzara. I'm not an actor, Onuzara. Are you an actor or some sort? No. I'm just a filmmaker. Or you're a filmmaker? That's dope. Still, that's good. Yeah. So you came to lie to me, you person. I forgive you. It's fine. Oh. Don't tell me like Oh. you're an actor on Uzalo. I grew up watching I'm Uzalo, telling the yo. truth. Uzalo was dope. Fall in love. Because it's 10. He's an actor. I think maybe he's just a humble actor, right? He's going with his network. Where he's going, there's no network, I guess. Oh my god, he's lagging. Guys, he's lagging. Fuck. I think Wi-Fi love it yenza machine enemies. Or idontsha kangcono if ungapha. So my izodala ukuthi uma ngifuna egumbini ngivala ngivula idatha. Ma inkinga network ayisebenzi lapha eMtuba yabona. So yeah. King ngibambeleni kancane ukuthi ngivele ngisebenzise iy'nkinga. Sawubona kunjani? Saphila. Sikhona nathi. Wavela use-Eastern Cape Nkosi yami. Nabe. Napkya. Can I join? Hawu kanjani Nkosi yami? Wajoyina kanjani? Yabona into engisho uma ngisebenzise lami idatha lento i-2 lapha phezulu. Kusho ukuthi ngiyacima noma izo-track-a kahle kahle le network. Nosoke. Mnandi lama chips. Ma inkinga ngathi alokhu njalo ngasayahwayo lemini. Hawu lento ukugondala amakhathi lawa anembala ekuthize. Silala sifaka igqoko manje. Lapho sakhula kuthiwa isigqoko asifakwe endlini. Awu ushaya abafana manje yabona. Mana. Sengicishe ngacisha. Kuhle ukuthi ngilive. Ya siyabona. Ebusuku alilele ngani? Imkhuba into enenzayo lapho. Ungabuki mina nti uhlele umuntu wakho lapho uzoba nenkinga. Ha. Who are you? Who are you to ask me who am I? Hebana. Sawubona kunjani? Hlophe mfowethu kuhamba kahle. Enhle kunjani? Awulele njani uqhamuza ugigitheka?
ubani igama iqhaqho uthini kimi wethu manje futhi wena awunantombi anginantombi ngiyayibamba leyo joke leyo qinisile ukuthi anginantombi mfethu nginomfazi yabona futhi sacela ukhaya kancane nkabe kithi timing yakho phela nto usifaka emoyeni kahle why don't you go to that party lutho ama-party fethu lutho cha siyabonga nkosi yami awubhali yini ngibhala ini kuthini kimi lo kama lakho igama lami linjani manje ngana nje nomfazi impela kanti kuye ngeminyaka futhi kuyenzeka ukubona ngathi ngimncane hayi school cha bo sidlulile lapho kanti nina people how do you take me kanti hawu nkosi yami siyabonga kakhulu lapha ku-Axosanda siyabonga kakhulu enhle sinamile hayi namanga yini la ngiphikisa kuyona manje Brentwood nawo yilona phutha engisalenzile empilweni leyo ukungabi nawo uthi inkinga zami ziningi kakhulu uthi ngakuthenga uBrentwood manje ungangijahi usungifakele pressure mfethu ngiyeke let me alone if they taking me for granted yes they taking me small kahle why ngizinkhiphi kade ngisebenza mfethu ngiphumelele kakhulu ngiphumelele kakhulu kodwa ngisakhava so vele kufanele ngize nangaphi imtuka bengizoza kusasa sengize namhlanje uthi nomfazi kulungile ngiphi shuthi wo waziyo vakasha nini Cape Town makhona keke vela Cape Town uvakasha nkosi yami jabulani kulapha Josini uzofika Josini sothina ngami ayikhona feyila sejosini ayike bisafika la ncinzale lihle ngalo lutho dlulile la happy birthday to you happy birthday to you happy birthday Timbali happy birthday to you happy birthday every day nangu black ngihlola le ebaba isigqoko sami but ngibuke wangiphuthu isigqoko sakho kanjani siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu yini mangifika lapha ngihlaselwe ukuzela uthi ngisanga ngilivalo licingo lelo bese kuyaphela yabona ayifunde ngidlalisa umlabalaba mina ngiyenqaba Timela buyela esethume request ngeke wakithi ngiyangena ukuphikisana nomuntu nje manje yabona bonke sikhamba kahle futhi ngiyanqana ukuthi ngibe ne dialogue so kulathi makusayimo negunya ukukhuluma kuphela khuluma ngelosukulunga nakhe bafika ngempela yamanye kayelekile abakini bagcine beboleka ithishu ayiphindanga yabuya abakithi ukhuluma mhlawumbe ukhuluma ngosodwa umuntu abakithi cela ungiclarifyela lapho
Hola Sakhile. Hey kuyanqineka khona ukukhuluma. Yeah, hey ngeke futhi la kuthi DJ khona usibonza. Asayam ufike jabulana. Ezasisamba sonke enishiya la enidlala khona. All right man, all right, I'm sure. Ola kamanjani? Incoko bhuti. Hayi umshubo ekatini, hayi. Wakwethu wena. Nale minyaka ucathi na usakhile futhi lona. Insizwe enjani ebuze enye insizwe ethi neminyaka emingaki ufuna ukuyenzani? Qala ungakuthembi manje. Sengathi ingozi emphakathini. Sakhile. Ekseni bhuti kunjani? Awukazi ungibone ngitshola kuzalo. Ngoba ngikuzalo ngitshola nemali. Usipho uhlaniphile phela. Usipho utshola nemali. Kwambahla kakhulu simanga mfowethu akufani. Hawu nangingiqhatha uJudas. Inkondlo kusena nje. Mali yokucathi ngenza le mali yokucathi ngiyayenza. Watshola nohlelo lutho angimazi nokuthi ubani lo. Khona umuntu ekuthiwa uhlelo ngani kuzalo. Umuntu angayikhuluma umuntu angayazi Nkosi yami. Athi qala Phamisa u7 zonke. Ubunkonzi nangu lapha. La. Kunjani mfowethu kuhle kuwe kunjani? Ukhosi bami ngiyabazi. Kushawufola abantu abalele mfethu. Ayingeke. Fana namzamulala manje. Hamba nzalo. Cishe ngeyisa. Kufanele sikusile. Kuhamba kahle chief wena. Correct. Salute. Salute king. Tando yenkosi. Ithara. Tala nginokulo ngiske. Yazi nje phamisa u7 izona. Yabona. Hawu lusanale. Enziwa nini? Ama-audition lapho kuzalo. Bethu ngiyafika ngiya-acta ngikoduke mina. Ukuthi okunye kwenzakalani. Yenza lokhu ngiqashelwe kona. Cha kunjani? Ngiyaphila mina wena kunjani? Cha kuyalala nje manje sayivala nje manje. Asinike noma 20 bars. Inke nivaliseke enani isilingo esibhedayo. Hayi nina yi. Lapho ngikhona la imtuba ngifika kanjani? Kune transport eqashiwe ukuthi isuse eThekwini silethe lapho imtuba. Noma yakanzenza. Makunyiloka mfowethu. Fresh king wena. Johnson kwamba kahle. Kama lakho laphuma esandleni. Kona manje bashana unayo kodwa intombi cha bo. Ngishilo ngathi anginayo intombi. Nginomfazi. Malakhosi sikananda kuhamba. Simangala lapho ngiyala evethi ngiyagoba manje lamahlangana konakela. No sibonga lapho kuzwethu. Uma kubonakala ke cha kuhle kakhulu. Ezimnyama ngenkani ezingamagebhula.
bhekana mele laza sixoxela wona indaba ke fana iqede ube kusotha ngishiye kamasho futhi ngo-20 past sayivala savumelana ngithi sonke savumelana ngithi hehehe Sipho 19 ijoke yakhe uyahlekisa umshithi namahlanje futhi isingaze yilokho njani cishe ngathi ijwayelana yabo kodwa ngoba ngizange ngisho yho andipha kunjani excuse kusele u5 minutes Wandi kunjani Z, how are you? Spont abelungu abashaye ngalo 5 so invite abantu as well. Ayun, hindi nag-reply. Chat mo na lang ako pag Hola, Axel. Yes. Ituloy. Kasi do. Oh. kapag nag-reply, oo, chat mo ako hatid sa sa inyo. Ah, sige, sige. Mana, Taki. How are you? No, Tuko. Tuko. Ha? How are you? Why? Okay. Ay, ganun. Di pa siya nag-ano eh. Hindi pa siya nag-reply eh. Ah, sige. Okay, okay. Isara mo dyan, Bia. Wala nga sorry. Takwena. Kubayi kamera lo, anibhale nesizulu laphansi. Takwena. Yeah. How are you? Ha? How are you? I'm good. And you? I am not okay. Where are you from? You're supposed to ask why you're not okay. You're not okay? No, I'm not. Why? Your tongue, your tongue. Let's fix your tongue first. Huh? You just traumatized me with your tongue. You're super tired? Can you say sawubona? So on. What's so on? Sawubona. What does that mean? It means hi. It means hello. Huh? You see, I'm not a person who usually likes to repeat themselves. Man. Sawubona means hi or hello. Sawubona. Sawubo. What is that? I don't know what does that mean. Hey, don't just say it. You're you're sad because you're hard. Because my what? Hard. No, You have as if No. Don't confuse yourself. Don't. No. You're why? not the. You're not Boss the. Renz, thank you, Boss Renz. You're not the 6 can. You are the Norox. In fact, you are a salt. No. Why no? Don't come with that tendency. Let's fix your tongue first. You want to be, Adonis, tap. you want to be sex, I need. Start speaking Zulu. Zulu is very sexy. What are you doing? I'm doing good. Why are you squeezing your eyes? Why? No, I have friend there.
Mfethu ngathi uyidada mfethu. Are you aware that inkinga uzwana inhliziyo Ha? ebuhlungu. Angifuni ukubulalisa inhliziyo. Listen, Ha? listen. All of Ah, that doesn't work. All of that doesn't work. What will work is to try speak isiZulu. Yes. hello, Albion. Azwanga thina ke. Yeah. Come again. Hayi wena. Usuku ulokhu njani? Usuku lenza lento engenzayo right kanti yaphi? I have a fever. Kwenzala? I Uhlekani? Why are you toast. laughing? I toast. Dark shadow, hi. Are they fine at home? Is Yeah, everything okay at home? super agree. Hi, dandahod. Your mom and dad alive is Ha, Poki. badlala umaskandi laphana yazi. But the banast. Saipudin. How you doing? Wait, ukhiye wami. Badlala Doing umaskandi good. laphana. Fana bomlungu. Shayela umuntu sesimshayile. Asigodukeni naye. Ate Good night. Mills. Bye-bye. Hi, Ate Mills. Are you sure? Of course. I'm sure. That's all. Marvin, hello. What are you doing? Hey, bye-bye. Okay, bye-bye. That's all.